Sizovula ngesihlabelelo 19 inkosi busekuphama kwebandla. Thixo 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 Amen. Amen. Isihloko esikhuluma ngaso namhlanje sithi inkinga yenhliziyo engamemukeli uJehova. Inkinga yenhliziyo engamemukeli uJehova. Incwadi kaJeremiya 17 verse 9 to 10. Incwadi kaJeremiya verse 9 to 10. Inhliziyo iyakhohlisa ngaphezu kwakho konke futhi imbi. Ngubani ongayazi na? Mina Jehova ngivivinya inhliziyo, ngihlola izinso ukuba nginike kube yilona lowo njengezindlela zakhe, njengezithelo zezenzo zakhe. Amen. La sikhuluma ngenhliziyo ukuthi yonke impilo yethu iphethwe inhliziyo. Ngikusho-ke lokho spiritual ngokukholwa. Angazi ukuthi ngokwesayensi yodokotela inhliziyo isebenza kanjani, ngiye ngizwe kuthiwa iphampa igazi. Kodwa spiritually siyaye sithi inhliziyo iyona ekhulumayo. Inhliziyo yenza konke. Inhliziyo umuntu. Uthi-ke uNkulunkulu inhliziyo iyakhohlisa ngaphezu kwakho konke. Kuyiqiniso lokho ukuthi inhliziyo iyakhohlisa ngaphezu kwakho konke. Futhi inhliziyo imbi. Uthi-ke uNkulunkulu ngubani ongayazi? Mina Jehova ngivivinya inhliziyo ngihlole izinso ukuba nginike kube yilona lowo njengezindlela zakhe, njengesithelo zezenzo zakhe. Ngelinye ilanga ingilosi yake yakhuluma ngale ndaba. Ngicabanga ukuthi yayisenkantolo la engangisesebenza khona, ngoba yakhuluma ngento eyayikade yenzeka enkantolo noma ngayibonanga. Ithi-ke ingilosi kimi, niyahlupheka nina emhlabeni ngoba nijaja noma nihlulela umuntu ngenimbone ekwenza noma enimbone ekukhuluma. Ithi kodwa ezulwini akwehlulelwa kanjalo. Ezulwini umuntu uhlulelwa ngoba ekukhuluma ngenhliziyo. Ezulwini kuhlulelwa ngoba ekukhuluma ngenhliziyo. Ithi nina lapha enkantolo nibiza umuntu enikeze ubufakazi ukuthi ngimzwile H noma ngibonile H. Ithi kodwa ezulwini kulula kabi ngoba yonke into ikhulunywa inhliziyo. Ithi-ke ingilosi uma isichazela lento ithi nina nehlulela umuntu ngokuthi nibone umuntu ebulala umuntu noma nizwa umuntu ekhuluma ukuthi umuntu uzombulala, kodwa ngokwasezulwini kuyaye kubhekwe ukuthi uqale nini ukuplana ukubulala umuntu. Ithi inhliziyo iyakhuluma konke lokho ukuthi uqale nini ukuplana ukubulala umuntu. Ithi noma usumbulala inhliziyo iyasho ukuthi ngenkathi umbulala umuntu uyajabula yini noma ngenkathi ubulala umuntu ushawa uvalo. Ithi-ke ingilosi noma usubaleka ubalekela amaphoyisa, inhliziyo iyona eshoyo ukuthi njengoba ubaleka uyayisola noma ngoba ubaleka uyajabula uthi ngenze okuhle. Ithi-ke ezulwini kulula kabi ngoba yonke into inhliziyo uma isifika phambi kwaNkulunkulu ikhuluma konke. Akudingi ukuthi ezulwini kubuzwakala ukuthi wena wawenzani. Wena lokhu wakwenza kanjani, lokhu wakwenza. Kukhuluma inhliziyo kusukela ekuzalweni kwakho, iyona esho yonke into, ngoba njengoba silapha njena, everything that we do, we record ourselves. Hayi ukuthi mhlawumbe khona nje kuphela ozorekhoda, but we record ourselves. Uthi-ke uNkulunkulu inhliziyo imbi, inhliziyo imbi. Uma uwumuntu ungakwazi ukuba uqondise inhliziyo yakho, usuke uneshwa. Kukhona inhliziyo ezikwazi ukuba zizihlole zona, kodwa kukhona izinhliziyo ezingakwazi ukuyihlola zona. Kukhona inhliziyo ekwaziyo ukusho ukuthi nginecala, kodwa kukhona inhliziyo engasho ukuthi nginecala noma ungenzani. Kukhona inhliziyo engayisoli noma ngabe kunjani, ayisoli kuhle. Kukhona inhliziyo engakwazi ukuba izifune, kodwa kukhona inhliziyo engazifuni. Ubaba iLanga wakwakhuluma ngendaba kanina kaPetro. Uthi-ke ubaba unina kaPetro wayenenhliziyo embi. Uthi kodwa ngoba wayesekhulile wayenganakwa, kuthiwa nje isalukazi nje sinolaka esingafuni ukuthi into yasithathwe, kanti unenhliziyo embi. Uthi-ke uma esehambile emhlabeni waya esigodini sosizi, waya esigodini sosizi. Uthi kodwa ngoba uPetro wayekhuliwe, uthi wayesethi uPetro ebuza uNkulunkulu ukuthi, Nkosi, ngicela ukuba ungibonise ukuthi umama uphi, ungibonise ukuthi umama waphelelaphi. UNkulunkulu wayeseyambonisa uPetro unini ukuthi uphi, wambona esesigodini sosizi, wambona esesihogweni. Wayese uyakhala uPetro kuNkulunkulu ethi, Nkosi, kodwa ngathi ngikusebenzela, ngishumayela, ngenza yonke into ngendaba yakho, kodwa bese ungizwiswa buhlungu okungaka ukuthi umama ebesesihogweni. Ngicela ukuthi ngami umama aphume kule ndawo kuyona. Uthi-ke ubaba iLanga wakuvuma lokhu uNkulunkulu ukuthi ayikulungile kakhulu. Wayese eyotshelwa unina kaPetro esesigodini sosizi ukuthi uyaphuma kulesi sigodini sosizi. Kwakusemgodini phansi oshisayo. Kwase kufakwa intambo, kufakwa intambo yayawufinyelela kuye. Kwase kuthiwa akayibambe, wayibamba wakhuphuka nayo. Uma ekhuphuka unina kaPetro, kwase kuthi laba bantu ebenabo kulesi sigodi sosizi bathi, awu, unkosikazi onenhlanhla owazala umntwana othandwa uNkulunkulu, nathi ngawe sesizophuma lapha. Uthi-ke bonke-ke labantu base bayayibamba le ntambo, yakhuphuka le ntambo, bayibamba. Kanti unina kaPetro usethukuthele kakhulu ukuthi akukwazi ukuthi umntanami usengakhipha laba bantu esihogweni. uNkulunkulu umcelele mina ngedwa, manje bayaphi bonke laba bantu? Yakhuphuka intambo, yakhuphuka, kwathi ma eseshawa umoya sezophuma ngaphezulu, wavele unina kaPetro wayiyeka intambo, wayesediliza laba bantu, ebadilizela phansi, ebadilizela phansi. Uthe uma ebadilizela phansi wakhohlwa ukuthi akasayibambile intambo, wabuyela phansi, wabuyela. uNkulunkulu wabheka kuPetro wathi, uyambona ukuthi umama wakho yini yamfaka lapha? Wafaka laphana inhliziyo embi, wafaka laphana umona. Manje le nhliziyo embi ayizange yaze yasuka kuye, ngisho esese esigodini sosizi. Akazange lenhliziyo yajika ngoba waya esigodini sosizi azi ukuthi usiwe inhliziyo embi. Kodwa lenhliziyo embi yayinkulu ngendlela ukuthi noma esekhishwa esihogweni wenqaba. Wabakhuluma ubaba ilanga ngendaba yezinja. Izinja zahamba zayokhononda kuNkulunkulu ukuthi kungani zona kuthiwa ingangeni ezulwini. Kwathi uNkulunkulu kungenxa ukuthi anidalele ukungena ezulwini. Zathi izinja ngani? Sifuna nathi ukungena ezulwini. Wayesethi uNkulunkulu kulungile-ke ngenani ezulwini. Kwasekushiwo usuku-ke lapha nezinja zizongena khona ezulwini. Ngikhuluma ngendaba yokungadalelwa inhliziyo yokungena ezulwini. Mhla zongena ezulwini izinja kwavulwa izulu, lavulwa amasango avuleka kakhulu. Kwathiwa-ke ngenani-ke zeza izinja zigijima ngendlela esimangaliso. Kodwa kwathi seyingene ezinye kwaqhamuka inyamazane. Zathi maziyibona inyamazane zajika. Kwathi bese ingene ezulwini zajika zahubha inyamazane. Zayihubha zakhohlwa ukuthi bekuthiwe ziye ezulwini. Zathi ziyabuya izulu laselivaliwe. Wayesethi uNkulunkulu nginitshelile ngathi nina anidalelwanga ukungena ezulwini. Nibonele nani nenqabe noma izulu selivuliwe ngoba nithole ukuthi inyamazane inkulu kakhulu kunezulu. That is the kind of heart that we have. Ile nhliziyo uNkulunkulu okhuluma ngayo. Uthi uNkulunkulu mina ngihlola inhliziyo bese ngiyinika ngendlela yona esiphathe ngayo inhliziyo. Nginika inhliziyo ngesithelo zayo. Ayikho into bantwana abayingcwele eyingozi njengenhliziyo. Ayikho into eyingozi njengenhliziyo. Ngiyafisa ukuba siqonde ukuthi uma ngabe singanayo inhliziyo ehlolayo, eyihlola yona, asiyilapho okufanele ukuba siye khona. Ukuza esontweni akukhona ukukholwa, njengoba silapha njena akakho umuntu okholile. Ukuza esontweni akukhona ukukholwa, kodwa ukuza esontweni ukuzofundela ukukholwa. Ukuza esontweni akukhona ukukholwa, kodwa ukuza esontweni ukuzofundela ukukholwa. Njengoba silapha sihlale size esontweni sizofundela ukukholwa, kodwa ukukholwa siyokholwa mhla umphefumulo wehlukana nenyama, ngoba mhla umphefumulo wehlukana nenyama sesiyoqonda ukuthi siphasile yini kulento ebesiyifundela. Mhla umphefumulo uhlukana nenyama siyobona mhla sihlangabezwa zingilosi ukuthi hawu, kanti bengisesikoleni ngiphasile. Ukukholwa ubungcwele, and ubungcwele akutholakali usesemhlabeni, akutholakali kalula ubungcwele usesemhlabeni. Ukuthi uphasile waba umuntu ongcwele ubona mhla kuhlukana inyama nomphefumulo, bese uyabona ukuthi hawu, kanti ngisathendile lesi sikole, kanti lokhu bekukhulunywa kungenile ngakwenza. Kodwa njengoba silapha nje ungasho ukuthi ukholile, thani ngifundela ukukholwa, hayi ukuthi ukholile, ngoba at any time ukukholwa kungakuhlubula, ungathi ukholiwe kusasa uyithola ungasakholiwe. Njengoba silapha nje asibona abantu bonke abayezulwini. Unenhlanhla umuntu. Ongena ezulwini, ngoba njengoba silapha sikhona bonke abantu abayezulwini. Kukhona umehluko phakathi kokulokhuza kwenhliziyo nomoya. Njengoba silapha silethwe umoya, umoya wethu uyavuma ukuba sikholwe, kodwa inhliziyo ayivumi. Umoya wethu uyavuma ukuba sikholwe, kodwa inhliziyo kubantu abaningi ayivumi. Ngiyalizwa Nkosi izwi lakho enhliziyweni yami lingibiza namangiphiwe nanguwe mkhululi. Inhliziyo. Uthi uShembe lapha, ngiyalizwa Nkosi izwi lakho enhliziyweni yami lingibiza. Mangiphiwe nguwe Mkhululi inhliziyo ethandayo. Ngiyalizwa Nkosi izwi lakho enhliziyweni yami lingibiza. Mangiphiwe nguwe Mkhululi inhliziyo ethandayo. Baningi abantu abalizwayo izwi likaNkulunkulu lisey'nhliziyweni zabo, kodwa baswele inhliziyo ethandayo, baswele inhliziyo evumayo. Uthi uShembe, umoya wami uyavuma, njengoba silapha nje kuvuma umoya. Akekho umuntu engeza esontweni noma kuphi kungavumanga umoya. Umoya usivumele ukuba size la. Kodwa-ke uthi-ke uShembe, nawe nhliziyo ungenqabi. Uma umoya wami usuvumile ukuba ngize esontweni, nawe nhliziyo ungenqabi, ngoba ngiyathanda ukuphelela kulowo muzi oyingcwele. Njengoba silapha nje sonke siyathanda ukuthi ngosuku lwethu lokugcina siye ezulwini, kodwa akithi sonke esizoya ezulwini, ngoba iy'nhliziyo zethu abanye ziyabenqabela ukuba bezulwini. Ikwenqabela impela inhliziyo nomsula, ikwenqabele usubhajatisiwe, ikwenqabele usuthole esikhulu, usumkhokheli, umshumayeli, umvangeli, umfundisi, kodwa inhliziyo ikwenqabela. Inhliziyo cha, wena awusiyena owasezulwini, owasesihogweni. Inhliziyo injalo, inhliziyo ayikholwa. Ungakholwa wenze yonke into, kodwa ababaningi abantu abakholwe ngey'nhliziyo. Inhliziyo ayikholwa, inhliziyo iyayenqaba ukukholwa. Ethi umuntu noma esengumfundisi ethakathe ebulala abantu, kwenqaba inhliziyo, kodwa umoya wakhe uvuma ukuthi ekholwe, kodwa inhliziyo yakhe yenqaba. Omunye umuntu ekholwe kodwa ebe yinkinga esesesontweni, mhlawumbe ehlebe, ebenochuku, engayenzi nje into enhle, kodwa esesesontweni. Kwenqaba inhliziyo, inhliziyo iyenqaba. Manje-ke ungacabanga ukuthi uma usulapha esontweni usukholiwe. Yikho ngithi uma usulapha esontweni uzofunda ukukholwa, kodwa ukholiwe, ngoba uma inhliziyo yakho ungakakwazi ukuyikhontrola, inhliziyo yakho ungakayifundisi ukuthi ilandele uNkulunkulu, ngisho ungaba lapha esontweni ukholwe uye yonke into, kodwa uma inhliziyo yakho ingakufundisanga ukuthi yini uNkulunkulu oyifunayo, yini uNkulunkulu ongayifuni, uthi noma usuyazi into kodwa uphikise inhliziyo, ngoba inhliziyo iyamphikisa. Usho njalo uShembe, uthi uma inhliziyo ingiphikisa ngiyovunyelwa ubani? Uthi ukukholwa kuwe kungukuvuma kwenhliziyo. Manje uma inhliziyo ingiphikisa ngiyovunyelwa ubani? Uma ukwazi ukukholwa ukuthi ungantshontshi, kodwa ithi inhliziyo ntshontsha bese untshontsha. Uma ukukholwa ukuthi ungavumi, ungahlebi, kodwa inhliziyo ithi hleba bese uyahleba, uzovunyelwa ubani? Uma ithi inhliziyo ungahlali uthukuthele, ungathukutheleli into engekho, kodwa inhliziyo yakho ukholiwe ingavumi ukuthi ube nenhliziyo yokukholwa. Uma uthukuthelela umuntu njalo, umthukuthelele kuze kushone ilanga, umplanela all the time, unenhliziyo ye-revenge. Inhliziyo ye-revenge akusiyona inhliziyo engangenisa ezulwini, ayimngenisi umuntu ezulwini inhliziyo ye-revenge. Manje-ke kubalulekile ukuthi uma silapha, okokuqala sazi ukuthi sizofundela ukukholwa. Okwesibili, uma silapha sazi ukuthi sizoncenga iy'nhliziyo zethu ukuthi zisivumele sikholwe. Noma uthandaza ucele uNkulunkulu ukuthi, "uNkulunkulu, ngicela ukuba inhliziyo yami uyiphe ukukholwa." Inhliziyo yami uyivumele ukuyikhole. Bakhona ngibezwe befika lapha bezonikela, ethi ngicela ukuba inhliziyo yami ithande ukukholwa, ngoba kufanele njalo uthandaze uthi, Nkosi, ngicela inhliziyo enyanya isono, ngiphe inhliziyo engayithandi into engathandwa nguwe, ngiphe inhliziyo enyanya isono, ngiphe inhliziyo ekhonze wena. Ngake ngezwa ubaba ekhuluma indaba yentombazana, ngeke ngiyikhulume le ndaba yentombazana eyayisekuphakameni. Kwakuyinkosazana njengalamakhosazana, ngiyathena iminyaka emingaki, kodwa kwakuyinkosazana. Le ntombazana noma le nkosazana yagula, ithe ibonakala yayisilokhu ipaquza ipaquza, kuthi kayikhuluma, kwase kubonakala khonto le ntombazana ekuyona. Wayese ubaba seyithuma umphathi, ethi akazwe ukuthi kwenze njani. Yayisikhuluma le ntombazana ukukhuluma okwenza ukuthi umphathi ebuyele kubaba, ethi, "Baba, le nto ekhulunywa le ntombazana angazi ngizoyithini, awuzwe yona, uzoyizwela ukuthi ithini." Uthi-ke ubaba, ilanga ngase ngiya kule nkosazana, ngathi, "Kwenze njani? Khuluma." Le nkosazana yayisigula, sekufanele ukuthi ife. Kwathi, "Kwenze njani? Khuluma." Yathi inkosazana, "Ah baba, ngifuna ukuba ngivume ukuthi mina lokhu ngakuhlala lapha ngaze ngikhona." Ubaba, "Usho ukuthini?" Ithi le ntombazana, "Mina njengoba bengihlala lapha ekuphakameni, bengiqomile, ngiqomile amandiya benginawo, ngiqomile ngiyimali, bukhona namakhosana lapha esontweni engaqomile, futhi mina bengathandazi, futhi mina bengiwatshela namanye amakhosazana ukuthi akangathandazi." Ithi, "Mina benganikeli, benginayo imali kodwa benganikeli, futhi bengiwafundisa namakhosazana ukuthi enganikeli. Mina ngiyinkosazana nje ngegama, kodwa ngisiyona inkosazana. Mina bengiqomile, futhi bengiqome namandiya." Uthi-ke ubaba ilanga, "Pho kuhlaleleni la ekuphakameni manje?" Ithi, "Hayi, bengihleli ngoba ekuphakameni useduze naseThekwini. Manje yonke into, sonke isono ngikwazi ukusenza kalula. Uma ngithanda ngiye elokhuzeni eThekwini ngiyodayisa umzimba, nalapha ekuphakameni bengudayisa umzimba, namandiya bengadayisa umzimba." Uthi basanda kuhamba umprofethi, ubaba omkhulu emhlabeni. Ithi noma ubaba ekhuluma bengamuzwa mina ukuthi uthini, bengimuzwa nje ekhuluma, kodwa khonto eyakhe eyake yangena lapha ahlala lapha kimi, yonke into ibingena ngapha ihlale ngapha. Uthi-ke ubaba ilanga, ngase ngithi, "Uyabona ukuthi uya esihogweni?" Yathi intombazana, "Ngiyabona." Athi ke, "Cela intethelelo ngoba uyabona ukuthi uya esihogweni." Yathi intombazana, "Eyi baba, inhliziyo yami elikhulu, akuvumi ukuthi ngicela intethelelo." Ho, kusho ingane intombazana, mhlawumbe eno-20 years or so. Yathi intombazana, "Hayi, akuvumi ukuthi ngicela intethelelo, inhliziyo yami elikhulu." Uthi wathi ubaba, "Hayi, uyabona ukuthi uyagula, uyafa manje, uma ufa manje uzoya esihogweni vele." Intombazana, "Hayi, ngiyazi ukuthi vele ngiya esihogweni, kodwa kuzokuhlala esihogweni, angisona nesilima." "Hawu, usho ukuthini?" "Hayi, angisona isilima, ngizokufa ngiye esihogweni, kodwa ngizobuya ngizosebenza." Uthi ubaba, wathi, "Mhloboni womuntu khona egula, kufanele ukuthi eshone, kodwa wavuma kuphela ukuthi akakaze ezekholo, kodwa wathi akakwemukeli ukuthi evume ukuthi eceleni intethelelo." Wathi, "Hayi, angikwazi ukucela intethelelo mina, angisona isilima, ngizofika esihogweni ngibuye." Kwaphela iy'nsukwana, le ntombazana yahamba emhlabeni. Uthi ubaba ilanga, mhlawumbe kwaphela iy'nyanga ezisithupha. Kwathi kulezi nyanga ezisithupha wabona enye yamantombazana abejwayelene nawo, le ntombazana isincipha, yabamnyama. Uthi kanti yayimpofu, wayibona isimnyama. Uthi ngithe ngibona kwase kuguqa insizwa leyo yayisicelile, yathi angisayifundi yanto. Uthi wathi, "Hayibo, kanjani?" Wathi, "Hayi baba, inhliziyo yami aseyithanda." Uthi-ke ubaba wayeseyibiza intombazane ukuthi ayize igulini, yayisifika ingene egulini siyithandazela. Uthi uthe uma ethi kuthiwa ithandazela, baqhamuka leya ntombazane yafayo, yakhuluma kuyo, yathi, "Yimi baba." Uthi wayizwa ukuthi yiyo ngempela, ngoba wayazi yayihlala ekuPhakameni. Yathi, "Yimi baba, ngusibanibani." Uthi wathi, "Baba, uzofunana?" Uthi, "Engani ngakutshela ngathi azohlala esigodlweni, ngizobuza." Wathi, "Ngiyahlupheka, ngiyasha, ngiyahlupheka, kodwa ngibuyile." "Hawu, uzokwenzani la?" "Hayi, ngihleli kule ntombazane." "Hawu, uhlaleleni?" "Hayi, ngifuna ukuthi ngisebenze ngayo. Njengamanje angisakwazi ukuthola amadoda, angisakwazi ukwenzani ngoba senguwumoya, kodwa amadoda ngizowathola ngale ntombazane. Ngifuna ukuhlala kuye, yenze yonke le nto ebengiyenza, thola amadoda, ngilale namadoda ngayo." Into ebuhlungu le, ukuthi kwesinye isikhathi abantu imimoya iyeza izoqhuba izono ngathi. Kodwa hayi, ngakutshela baba ngathi ngiyabuya, sengibuyile-ke, ngibuye ngiphuma esihogweni, angakufihla, ngiphuma esihogweni, ngiyahlupheka. Yathi, "Bonke abangani bami angisakwazi ukubabona, noma ngihleli nabo abangiboni, abangiboni abangani, ngoba sengumoya, bona basenyameni, abangiboni, kodwa lo ngizosebenza ngaye." Uthi wathi ubaba, "Hayi bo, yini esingakwenzela yona ukuthi uphume lapha esihogweni?" Yathi le ntombazana, "Angazi, mhlawumbe ninganginikelela, kodwa hey, angazi noma umnikelo uzosebenza, ngoba baba inhliziyo yami ikhulu." Uthi-ke kwase kuyedlula ithema isiyiphaphama le ntombazana, lo ntombazana ade ekhuluma kuyo. Uthi ngase ngiyayitshela le ntombazana ukuthi, "Uyazi ukuthi yonke le nto ekuwena usibanibani lo ade umngane wakho, ukuthi ade engitshele ukuthi ubuwe, uthi ngimcele ukuthi umnikelele, wathi ungasungamnikelela, kodwa-ke angazi-ke ngoba ungabazile ukuthi umnikelo uzosebenza yini." Uthi-ke le ntombazane yayise angathi ilukani, yathola imali, yamnikelela. Uthi kwaphela 6 months, waqala futhi lo ntombazana wagula. Uthi uthene seyiguleni, uthi ngathi ngiyamthandazela, yaqhamuka futhi le ntombazane, athi, "Baba, yimi baba." "Hawu, ngani sakunikelela wena?" Athi, "Hayi, umnikela usebenzanga, inhliziyo yami baba ibukhulu, ayizwa mnikela izwa." "Hawu, manje ufuna kwenzeke kanjani?" "Hayi, ngifuna ukuthi ngihleli kula ntombazane, futhi ngizomkhipha lapho, ngihambe ngiyosebenza ngayo." "Hawu, uzomkhiphela?" "Naye ngifuna ukusebenza ngayo." Uthi-ke ubaba iLanga nempela wathi eyibona le ntombazane yayingasekho elokhuzeni, ekuPhakameni, yaduka impela. Uthi ubaba, angazi noma yafa noma kwenze njani, kodwa ngathi ngiyibona ingasekho, selinqobile idimoni. Le ndaba lena isifundisa izinto eziningi, isifundisa izinto eziningi ukuthi ekholweni kufanele ukuthi uqine kakhulu, ungakuyeki ukuzithandazela wena ukuthi idimoni linganqobi. Futhi isitshengisa ukuthi uma uba nabangani nalapha, ungaba nabangani nje noma kanjani, ube wedwa ekukholweni, ngoba le ntombazana lena yangena kuye kwakumngani wayo, angazi noma yayizenza lezi zinto, kwakukumngani wayo, kodwa yabuye yahlala kuye, yagcina ichithile impela esontweni. Manje na-ke ayikho into eyingozi njengomuntu. Ohlubuka esontweni. Ayikho into eyingozi njengomuntu ohlubuka esontweni. Kwakukhona umshumayeli la kuleli bandla, angizokusho ukuthi kwakubani. Lo mshumayeli sambona ukuthi unenhliziyo enkulu. Angizokukhuluma okuningi ngaye, kodwa wahamba lo mshumayeli, uhamba emhlabeni. Manje wahamba emhlabeni engasekho la kuleli bandla. Sasesi ngoba kwakuwumuntu esesimkhonzile, sasesithi ey kodwa asimenzele inkonzo. Kwase kufika ingilosi ithi hayi, ningamenzeli. Why? Yathi uma nimenzela niyobe niyambiza ukuthi ebekho ehlale lapha phakathi. Lo moya wakhe ukunenyanya uzoqhubeka selimbizile. Yathi ke ngoba sefile uzoba namandla kakhulu ukuthi enibhubhise. Sase siyayeka. Kodwa ngafunda into eyodwa, ukuthi umuntu uma esefile unamandla kakhulu. Uyakwazi ukuthi umuntu uma esefile elwe ngisho nobungcwele, elwe ngisho ney'ngilosi, ngoba usuke esefana nazo. Nibheke leyo nto, nibheke indaba yokuthi inhliziyo yethu imi kanjani, nibheke indaba ukuthi ukukholwa kwethu kumi kanjani, nibheke indaba ukuthi sihamba kanjani phambi kaNkulunkulu. Inhliziyo embi angeke uyenze lutho, kodwa into ofanele uyenze ukuthi ubaleke kuyo, ungasondeli kuyo. Enye indaba eyake yakhulunywa ubaba, indaba eyenzeke ekuphakameni. Kwakukhona umfana kwakuthiwa uMdolomba. Lo mfana lona wayezalwa umprofethi. Lo mprofethi wayengaphambili kwababa mkhulu, kodwa wamemezela ukuthi uma ngingasekho emhlabeni anohamba niye ekuphakameni. Nangampela ke wathi mayehamba lo mprofethi kwase onke ibandla lakhe liye ekuphakameni, nabantwana bakhe lo mprofethi base beya ekuphakameni. Wayese uyahamba nobaba mkhulu emhlabeni, sekuba ubaba iLanga ohola ibandla. Uthi ubaba iLanga, ngangiye ngibone lo mfana, ngimbone efike ethi ungivakashele, hlale nami, ngihlale la e-bedroom ngize ngilale. Uthi ngothi ngiyavuka ngimthole engasekho. Kanti lo mfana lona uza lapha nje uzoplana ukubulala ubaba iLanga. Kodwa le nhliziyo yakhula yakhula yakhula, kwathi ngelinye ilanga wavele wakhuluma nje kubantu, wathi ngifuna ukumbulala, ngifuna ukumbulala, uyangikweneta, ngiyiphoyisa kangixolele, ngifuna ukumbulala. Walukhuza ummese phambi kwabantu eseyisilwane. Wathi ma ummese sewulolile, wavele waqonda ngqo endlini kababa iLanga eyobulala. Bambamba abanye, bathi bambamba, bathi useyisilwane, bavele ke bamshaya ngamatshe, amakhosazana amshaya amshaya amshaya, bambulala ngamatshe. They stoned him to death. I think it was in 1938. Wafa lo muntu. Uma esefile, wafa ekuseni, kwathi ntambama kwabonakala amantombazana amabili sehlanya njena egijima ezokhotha igazi lapha lo muntu ofele khona. Bakhotha igazi, bakhotha igazi, kwaxakeka ukuthi kwenzelani kula mantombazana, abanjwa aboshwa ngoba base behave nje as mad people. Wayese etshelwa ubaba ukuthi nakhu sekwenzeka ukuthi futhi manje. Wayesephuma ubaba eya kula mantombazana amabili eboshiwe nje, iboshwe lapha nenye iboshwe lapha. Wathi uyafika nje navele yakhuluma le ntomba le ndoda yakhuluma amantombazane ehlukene ngesikhathi esisodwa njengoba soyikhuluma amaredi amabili. Yathi ngingumdolomba uyohamba usinde ngithi ngizobulala. Isho baba. Uthi ubaba ubuzombulalelani? Ithi uthi lo muntu bengifuna ukuba ngibe umholi waleli bandla. Hawu, ufuna ukuba umholi waleli bandla? Yes. Uthi-ke ubaba kanjani ngoba wena ubungasiyena ngisho umshumayeli ubuyiphoyisa. Ubuzokwenza kanjani ukuthi usuke ukuba yiphoyisa uyohola leli bandla elingaka? Kanjani? Uthi-ke lo muntu mina uma into ngiyifuna ngiyayithola. Ukuthi ngiyithola kanjani kodwa nje into mabe ngiyifuna ngiyayithola. Uthi-ke ubaba ilanga ukhuluma nalo muntu sewumo sefile. Uthi nalo muntu ngisesihogweni kodwa bengithi ngizobulala uyohamba usinde. Kodwa futhi angizokuyeka ukuqhubeka nokuthi ngibone ukuthi leli bandla ngiyalikhontrola. Ngikhuluma sewumoya. Uthi-ke ubaba wasithathaphi lesi sibindi esingaka? Usithathephi lesibindi? Uthi lo muntu ngazalwa naso. Uthi ubaba waye ewumprofethi njengobaba wakho. Uyena ubaba wayekhuluma into oyaziyo ubaba, uyena ubaba wathi asize la. Ngenkathi ubaba efile ngangifuna ukuthi kube yimi engumholi waleli bandla. Ngakho-ke nganyonyoba ngafika esidunjeni sakhe ngafike nganqamula umunwe kacicane ngihamba ngaya entabeni ngafike ngawosa ngawudla. Uthi ubaba ilanga wadla umunwe kababa wakho efile wawunqamula udla uthi yebo ngawudla. Futhi-ke ubaba wawufundiswa ubani ukuthi umuntu uma edla ucicane kayise uba namandla. Uthi hhayi kwangifikela nje angifundiswanga umuntu noma ngangisemncane kodwa kwangifikela. Uthi-ke kusukela ngaleso sikhathi ngaba nesibindi sokwenza noma yini engifuna ukuyenza. Ubaba ngenkathi lo muntu ekhuluma le nto wayese ubaba ebiza amantombazana la afika nalo mfana wayesethi uyise walo mfana wafa kanjani? Athi amantombazana hayi wafa kahle, kodwa kwaba nenkinga. Wathi uma esefile kwatholakala umunwe wakhe owucincane ungasekho, lase liyanukana ibandla laze lihlukane lihlukaniswa yilokho. Uthi-ke ubaba awulalele nangu umntanakho ukuthi uthini. Wayese uyakhuluma lo muntu ekhuluma njengoba detshela ubaba ukuthi cha imina enganqamula ucikicane kababa ngawudla efile ngoba ngifuna ukuba namandla. Injalo-ke inhliziyo engamfuni uNkulunkulu. Injalo-ke inhliziyo engakholwa. Uma unenhliziyo engakholwa, uyakwazi ukuthi uyofuna umuthi wokukwenza ube namandla okwenza isono. Uyakwazi ukuthi uyofuna umuthi wokuthi ukwenze ube namandla wokwenza isono. Hhayi ukuthi ufuna umuthi wokuba ube namandla okuphumelela nje. Uyofuna umuthi wokuba namandla okwenza into uNkulunkulu ongayithandi. Nalowo mfana lo umdolomba kwathi kushona ilanga wayebonakala eqhamuka lapha kwavela elukhuzele kwabheka beza kungaka lapha nje ukuthi uyahwalala. Kwaqhamuka kwaze kwaphuma ngisho amandiya bembona nje epoka evutha waze wawungena ekuphakameni. Waze wawungena ekuphakameni. Manje-ke ngikhuluma indaba yenhliziyo embi ukuthi njengoba silapha ake sizifune ukuthi simi kanjani, iy'nhliziyo zethu zimi kanjani. Yebo, umoya wethu usimemile ukuba size lapha sikhona, kodwa iy'nhliziyo zethu zimi kanjani phambi kwaNkulunkulu? Zimi kanjani iy'nhliziyo zethu phambi kwaNkulunkulu? Njengoba silapha kufanele sazi izinto ey'ningi abantu abasemhlabeni abangazazi ukuthi kuleli bandla kukhona ukunikela, kunikelelwa abantu abangasekho, unikelele abantu bakini nabantu basekhaya komama wakho. Abantu uma banikelela bangena ezulwini, kodwa kukhona abantu ngisho ngabanikelela abangeke beze bengene ezulwini. Kukhona abantu ongeke bangene ezulwini, ngoba umuntu uma enenhliziyo embi, ngisho sefile, inhliziyo yakhe kayijiki. Uma umuntu enenhliziyo embi, ngisho sefile, inhliziyo yakhe kayijiki. Emndenini wakho kunabantu ababe ngabathakathi, kodwa abathi babethakatha ngezizathu ey'thize, bathi mase befile baphenduka bakholwa. Umuntu kuyenzeka ukuthi ethakathe khona, kodwa kukhona abantu abathi uma bengabathakathi bengaphenduki inhlobo nhlobo. Umuntu, khona abantu abayinyanyayo into enhle, noma ngabe ivela kuNkulunkulu noma ngabe njani, into nje enhle, inhliziyo yakhe imbi, inhliziyo yakhe igaya izibozi. Kukhona abantu abahluphekayo, behlupheka bekholwa. Umuntu nje ehlupheke nje ngoba akakwazi kuba at peace with his heart. That is the greatest problem many people have, to have no peace with yourself, because if you have no peace with yourself, you cannot have peace with other people. You cannot. Once you have no peace with yourself, you cannot have peace with other people. So in order to have peace with other people, you must learn to have peace with yourself. With yourself. Uyifundise inhliziyo yakho ukwamukela. Oqala ungakuvumeli ukuthi uthi ulikholwa ube nenhliziyo yokuphindisa. Ungafayitheli ukuphindisela. Ngisho abe kuthiwa umuntu ubulale umzali wakho noma ubulale ingane yakho, uma uyikholwa ungabanayo inhliziyo yokuthi ngifuna ukuziphindisela. Once wathi ufuna ukuziphindisela, ususenkingeni, ngoba awazi ukuthi uNkulunkulu lo muntu obulale umuntu wakini noma ingane yakho umjezisa kanjani. Asikho isijeziso esingedlula isijeziso esingajeziswa uNkulunkulu umuntu. Angazi noma niyakwazi lokho. Asikho isijeziso esingajeziswa umuntu wena esingafana nesijeziso esijeziswa uNkulunkulu. Kodwa immediately you take ilokhuza law into your hands ngomuntu, lowo muntu lowo usukumxolela. But you don't know ukuthi wena revenge, there's no revenge, umxolela. Ngoba immediately wena uyiphindisela, then God is out. God is out. Angeke uNkulunkulu ebe sakusiza. Esikhundleni zonke lezi zono zalomuntu zizobuyela kuwe. And this kind of thing ayaziwa abantu basemhlabeni. Abayazi abantu basemhlabeni ukuthi uma ngabe uphindisela kumuntu usuke umxolela, ngoba wena you cannot inflict the kind of pain enga-inflictwa uNkulunkulu kumuntu uma onile. But yours, because ucabanga ngenhliziyo, you think ukuthi a quick revenge will console your heart. Ufuna umuntu obulele umuntu nawe umbulale, yabo, but awazi ukuthi ukumbulala kwakho kuna effect yini lo muntu osefile. Awukwazi ukuthi once umuntu wambulala ngoba ebulela umuntu, lowo muntu usumxolele. Zonke izono zakhe ziza kuwe. And wena ngeke ube ne-effect of inflicting pain umuntu then obe kuzokwenziwa uNkulunkulu, because uNkulunkulu, when he inflicts pain, it is permanent, and asinayo into la emhlabeni epermanent, asinayo. Yonke into ethi temporary, even ukufa, death itself may be painful ngenkathi umuntu ekushaya noma ekwenzani, but umuntu nje mayekudubula ngesibhamu, there's no much pain that you will feel, no much pain. But ipain ingalya, ipain ingalya. Ayikho ipain enake nayibona la emhlabeni ongayicompare nepain ozoyithola after death. There's nothing, ayikho ipain ongase uyithole la emhlabeni. Alikho ijele ongase ulithole la emhlabeni ongase ulilinganise nejele uzolithola uma usufile. Alikho. And that's why I always say ukuthi I don't know ukuthi lento yafihlelwana emhlabeni, ngoba abantu abaningi are not aware of what is waiting for them after death. Abantu abaningi are not aware of what is waiting for them after death, ukuthi umuntu engacabanga ukuthi uma esejele kukhona ukuhlupheka onakho, kodwa ijele lasezulwini cannot be compared with any jele la emhlabeni. Ngeke compare. Ngakho-ke, as I say, uma nilapha, yazini ukuthi nizofunda, anikholiwe, nizofunda. And lento engiyikhulumayo, angikhulumi into engiyikholelwayo, ngikhuluma into engiyaziyo. Angikhulumi into engiyikholelwayo, ngikhuluma into engiyaziyo, ngoba uNkulunkulu wenze into mhlambe eyagcina ukwenzeka kwabantwana bakwa-Israyeli, waletha ingilosi yazohlala nathi, yasibonisa practically lezi zinto engikhuluma ngazo. And uma ngingazidlulisi kini, ngiyoboshwa, ngoba into eyenzikile ayizengenzeka emhlabeni ukuthi ingilosi ihlale nani, inifundise nendaba sezulwini, inibonise izulu, ubone ukuthi, oh, izulu linte nje, isihogo into nje. And ungasikhohlisi ukuthi uma ngabe ungahambi ngendlela kaNkulunkulu kukhona into engcono ozohlangana nayo. And to me kubuwula ukungakholwa, kodwa ubuwula obuphethe zonke izihlakaniphi, ubuwula ubungakholwa is foolishness, kodwa ubuwula obuyisimangalisa, ngoba ubuwula obuphethe zonke izihlakaniphi. Bonke abantu abahlakaniphile abakholwa, bonke abantu abahlakaniphile, ukukholwa is a waste of time. Something must come first, but ukukholwa is something esingabuye siyibone nje. Bengibuza abanye, ngithi mina, kwenziwa yini ukuthi ama-Muslims uma kushaya olwesihlanu, noma ngabe uwudokotela, noma ngabe ubusinessman, noma ngabe ummeli, ucebe kangakanani, bevale iy'tolo behambe beyothandaza? Why ukuthi ebuKrestwini leyo nto ingatholakali? It's because sine-fake religion. It's fake. Labana bayazi inkolo yabo iso clear ukuthi bayazi ukuthi ukukholwa kunamphumela muni. Abantu abangamaKristu abafundisiwe ukuthi ukukholwa kuyini. In fact, the whole thing is fake. Ngoba okokuqala baqale bafundisa abantu ukuthi ukukholwa ukuchitha umthetho wokukholwa. There's a problem. Ukukholwa ukuchitha umthetho wokukholwa. Ukukholwa ke lokho. But laba abantu abathola ukukholwa ngempela bayazi ukuthi ukukholwa ukugcina umthetho wokukholwa. Kodwa thina sifundisa ukuthi ukukholwa ukuchitha umthetho wokukholwa. Ukukholwa ke. So that's why ngithi why ama-Muslims wona noma bengaceba, bebe ngodokotela, bebe zimeya, bebe yini, bebe abameli, kodwa makushaya lesihlanu bahamba bothandaza. What is it that they know is so important than amabhizinisi abo, which we thina esingakwazi, ngoba sonke sinezulu elilodwa? Yini lena eyenza ukuthi ama-Muslims ekwazi ukuthi uma ngingathandazi ngisenkingeni, kodwa thina singamaKristu singakwazi? Because sonke sinezulu, amazulu akamabili. NamaKristu akhuluma ngoNkulunkulu lo wafika noMose, nama-Muslims akhuluma ngalo nkulunkulu, nathi sikhuluma ngalo nkulunkulu. Why laba abanye bona beyazi importance kaNkulunkulu than us? Why? Kungenzeka kanjani ukuthi abanye abantu bekwazi ukugcina umthetho kaNkulunkulu beyezulwini elilodwa, bese kuthi thina esingawugcina umthetho kaNkulunkulu ngathi siye kulelo zulu? How can that thing be? Uma uNkulunkulu eyedwa, kungenzeka kanjani ukuthi mina ngishaye umthetho wokuthi ngizokholwa kanjani, ngishaye umthetho ukuthi mina ngifuna ukukholwa kanje, bese ngikholwa ngalokhu ukukholwa okudwetshwe yimphansi, ngidwebela uNkulunkulu? So what is important ukuthi okokuqala nikwazi ukukholwa. What is important ukuthi ungayikhohlisi uma uhlakaniphile, if you are intelligent, if you are wise enough, ungayikhohlisi ukuthi kukhona isikhathi lapha njengoba ubusa njena, ucabanga ukuthi after death uzobusa. And iwubula ukuthi ufuna ukubusa la emhlabeni, ubusa, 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 ubusa la emhlabeni, then thereafter you die and uye osizini. Ukuhlakanipha okunjani lokho? Ukuhlakanipha okunjani okwenza ukuthi umuntu efuna ukuqala ngokubusa bese egcina ngokuhlupheka? Ukuhlakanipha okunjani lokho? Ngoba ukuhlakanipha ukuthi uqale ngokuhlupheka kodwa ubusugcina ngokubusa. Ngokunjani lokho okwenza ukuthi uqale ngokubusa bese ugcina ngokuhlupheka? Ngokunjani? How can you say ukuthi uhlakaniphile? Because ukufa is not a chance, it's a reality. It is something that is going to happen and which you cannot avoid it. It is not something which is a chance ukuthi uma kungase kwenzeke ngife. It's not a question ukuthi uma kungase kwenzeke ngife. You are going to die. It's not a question of ungase kwenzeke. Njengoba ngiyilapha nje, I'm 67 years and I know ukuthi I'm counting ukuthi uma nginenhlanhla kuyofuna 20 years. Uma nginenhlanhla, it will be inhlanhla. Abanye baba basebancane, but for me I know ukuthi uma ngihlanganisa u-20 years ngiphila, hey, ngobona. So I don't have anything to do here on earth. Yiphi into lapha emhlabeni okufanele ngiyenze ngiyibone ibaluleke kunokukhonza uNkulunkulu? Ha? Kodwa abantu who are older than myself bafuna yonke into yasemhlabeni, bafuna yonke into yasemhlabeni, bafuna yonke into yasemhlabeni engenamsebenzi, ewusizi. Vanity of vanity, vanity of vanity. Abantu bacabanga ukuthi uma ngabe bebusa lapha emhlabeni, bemagigini, benza yonke, uma usijabulisa, you see, kukhona. Ngiyafisa ukuthi abantu abakuleli bandla abakhulayo kakhulu, ungakufisi ukuthi uzijabulise, because in the cause yokuzijabulisa ulahlekelwa uNkulunkulu. UNkulunkulu akahambelani nokuzijabulisa, that you must know. UNkulunkulu akahambelani nokuzijabulisa. Ayikho into ongathi uma usijabulisa ukuthi ihambelana noNkulunkulu, akwenzeki. And angimsoli uNkulunkulu ngokwenza leyo nto, because izulu indawo enhle kakhulu kunayo yonke into ongase uyicabange la emhlabeni, and it is therefore proper ukuthi sisebenzele, because much as izulu kuyinto enhle kakhulu, izulu liwubuhle obungapheli, ongenesikhathi. Ma usuze wangena ezulwini, usuke unenhlanhla enkulu, ngoba izulu alinamkhawulo. Ubuhle bokungena ezulwini akunamkhawulo. But uma ngabe uyisiwula, uyawucabanga ukuthi la emhlabeni you have got days. You don't have days. How can you have days? Ungafa noma yisiphi isikhathi kusuka manje, all of us. Ngisho iy'ngane ey'ncane, ngaphuma lapha eshayiswe imoto efe, ngaqhamuka isifo, noma yisiphi isifo siyalokhuza, siyaqhamuka, sibulala abantu nabancane. And therefore you can't say ukuthi unesikhathi la emhlabeni sokubusa. Asikho isikhathi sokubusa, because you have not been given a date on which you must live. Ngakho-ke, in short, what I'm saying is, okokuqala, funa inhliziyo yakho. Awuyibheke inhliziyo yakho ukuthi le nhliziyo enginayo izongenisa yini ezulwini. Why ngibe nomona ongaka? Lo mona awuzukugcina ungenisa ezulwini. Yini eyenza ukuthi ngibe nomona? Yini eyenza ukuthi ngibe nolaka olungaka? Yini ukuthi ngibe nenhliziyo engaxoli, ethukuthela kuze kuyoshona ilanga? Yini ngibe nenhliziyo yokuphindisa? Yini ngibe nenhliziyo yokuthanda abantu besifazane? Yini ngibe nenhliziyo yokuthanda abantu besilisa? Yini ngibe nenhliziyo? Ifuna inhliziyo yakho ukuthi, mlomo wami, engikukhulumayo angikhulume lokho engizothi uma ngikhuluma, ungizwa ngikhuluma, wena Nkosi ujabule. Zindlebe zami, lalela lokho okuzothi uma ngikulalele, ungifica ngikulalele, wena Nkosi ujabule. Mehlo ami, funa ukubuka lokho ozothi mangi ungifica ngikubuka, ujabule. Zandla zami, angiphathe lokho ongizothi mangabe ngikuphethe, wena Nkosi ujabule. Zinyawo zami, hambela lapho engizothi mangihambele khona, wena Nkosi ubona ngihamba ngiyakhona, ujabule. That is the criterion, that's a criterion. Yonke into iphambi kwakho. Amehlo akho akwenza ukuthi ukholwe, indlebe zakho ekwenza ukuthi ukholwe, umlomo wakho okwenza ukuthi ukholwe, izandla zakho ezikwenza ukuthi ukholwe, zinyawo zakho engathi ukholwe. So you can count your blessings one by one, day by day, because it's simple. What have I said uNkulunkulu ungakuthandanga? Yini engiyibukile uNkulunkulu wangayithanda? Yini engiyilalelile uNkulunkulu wayithanda? Yiphi into engiyiphathe ngezandla uNkulunkulu angayithanda? Yiphi indawo engihambele kuyo uNkulunkulu ongayiphatha? Umuphi umuntu engimcasulile? Ufanele ukuba ube sesimeni sokuthi uzifune wena. Funa. Uthi-ke uShembe lapha, abahluphi bami bona bangaphakathi kwami. Usho njalo uShembe, uthi abahluphi bami bona bangaphakathi kwami. Ngoba inkinga yakho isono sa ingaphakathi kwakho. Asinazo izitha eyilokhuza eyikude. Inhlangano, inhlangano yobo. Inhlangano, inhlangano yobo. Usho njalo kuShembe uthi inhlangano yobubi angizange ngiyimele, kepha ngithe ngibona ngase ngiphakathi kwayo. Isikhathi esiningi uthi ngaphakathi, ngaphakathi kwami ngedwa. Kukhona izitha zami ngaphakathi, ngaphakathi kwami ngedwa. Kukhona izitha zami ezilwa, ezilwa nayo yonke Ngaphakathi kwami kukhona izitha zami ezilwa nayo yonke imvumelwano yakho. Kunjalo nje, that's a fact. Njengoba silapha, izitha zethu are within ourselves. Ngoba yini into ezokwenza ukuthi uye ekulahlweni? Into ezokwenza ukuthi uye ekulahlweni inhliziyo yakho. Iyona ekhuluma nawe ngaphakathi ithi ungayi esontweni. Iyona ekhuluma nawe ngaphakathi ukuthi ungamxoleli lona. Iyona ekhuluma ngaphakathi ukuthi hayi, lona kufanele ukuba ebe nalokhu. Iyona ekhuluma yonke into. Izitha zakho zingaphakathi kwakho, kodwa wena ubona izitha ey'kude, kodwa isitha sakho singaphakathi kwakho. Washo njalo umkhokheli ngenkathi elokhuza esemanzini, efundiswa ngendaba yosathane. Uthi lelokhuza lena iJuda la, kwafika umuntu wathi, "Ngibone inyoka ingena ngaphakathi kwami. Ithe ma inyoka isingene ngaphakathi kwami, ithe ngibona mase ngifika emsebenzini, ngathola bonke abantu sebekuzonda." Ithi-ke ingilosi, "No, le nyoka lena oyibone ingena ngaphakathi kwakho bengasiyena umthakathi, bekuyinhliziyo yakho, bekungena usathane enhliziyweni yakho. Lo muntu ngenkathi ebona ephupha inyoka ingena ngaphakathi, wabona yena ukuthi uyathakatha, kanti cha, akathakathwa, kungena usathane ngaphakathi kwakhe. Lo sathane lona okutshela ukuthi abantu bayangizonda." Uthi ubaba ilanga, uma abantu bethi umubi, ufuna kusho bani ukuthi umuhle? Kusho uNkulunkulu. UNkulunkulu akakwazi ukuthi umuhle abantu bethi umubi. Manje nje baba, uNkulunkulu akakwazi ukuthi umuhle abantu bethi umubi. Uthi uma uthi abantu bathi bayangizonda, ufuna ukuthandwa ubani? Ufuna ukuthandwa ubani uma uzondwa abantu? Leyo nhliziyo osifundisa yona ukuthi abantu bayangizonda ingaphakathi kwakho. It's a problem, but you don't see. Uma ngabe unenkinga, uyawubona abantu benenkinga. Basho njalo babila, bathi ngelinye ilanga kwaqhamuka umuntu, uthi ma uthi wathi maye laphana, ngabona umuntu ephethe isidumbu somuntu efile, egqaza igazi. Uthi ngathi, "Hawu, lo muntu lona ogqaza igazi uzothini? Uphethe umuntu ofile." Uthi weza, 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 weza lo muntu. Uthi wathi uma eseseduze, sase siyaphela lesi sidumbu. Uthi wafika wahlala lapha phambi. Uthi ngathi, "Hawu, kathi bekumi kanjani?" Ngoba lo muntu ngibona eqhamuka ethwele isidumbu nje somuntu ofile, exaza igazi. Uthi wathi uma eseseduze, saphela lesi sidumbu, wasehlala phansi. Uthi wayehamba nomfana. Uthi ngase ngibuza ngithi, "Ubani igama lalo mfana wakho?" Uthi wayesethi, "Madoda Fanini." Uthi wathi, "Ubani igama lamfana wakho?" Wathi, "Madoda Fanini." Wathi, "Njengoba nawe uyindoda, uma uthi amadoda afanini, akawuzukufa yini wena?" Uthi wayesethi lo muntu, "Umadoda angizondayo fanini, umadoda angizondayo fanini." Uthi-ke ubabilanga, ngase ngiyabona ukuthi hawu, lesiya sidumbu inhliziyo yalo muntu, uwumbulali, uwumthakathi, uhlale bona abantu abamzondayo abafanele ukuthi befe. There's a problem. Uhlale bona abantu abamzondayo ukuthi bafanele ukuthi befe, kodwa inkinga ikuye, yabo. There is no peace within himself and he sees people hating him. Why should people hate you alone? Why should people hate you? What is it that is in you obona ukuthi abantu banokho? Isikhathi esiningi, angisho ukuthi kungenzeka abantu bekuzona, kodwa isikhathi esiningi into ekutshela ukuthi ngizonwa ngabantu inkinga yakho. Uma uzifundiswa ukuthi abantu bayangithanda, njengami nje, mina ngikholelwa ukuthi abantu bayangithanda, ngakho anginayo isikhathi sokuthi ngicabanga ukuthi abantu bayangizonda kanjani. Ngitshelwa abantu nje ukuthi bangizonda, kodwa mina ngikwazi lokho ngoba nginaso isikhathi sokucabanga umuntu, anginaso. Yinini enizwe nibona ukuthi hey, umfundisi wenkingeni lapha, labantu bami lokho? Kodwa mina nje anginaso ngisho ngithandazo. Isikhathi esiningi mina nginaso isikhathi sokuthandaza ukuthi abantu bayangizonda, ngoba isikhathi esonke enginaso ngesithi abantu uNkulunkulu akabakhumbule bezulwini. Inkosi buselokhu enizulwini. Inkosi busephambili.